Africa my continent, Africa my home, se-Africa kwe-South Africa sikwazulu uGoyi district iRenkonyeni umasipala sewa-12 wa-10 ukhansela la eduze kwami ubaba uSilangwe udaba esihamba ngalo udaba olubi udaba lobuhlungu futhi kulezi insuku nje isayidi isemanzini ngacisha ungisayidi isemanzini alijwayelekile kodwa sekujwayelekile kodwa alijwayelekile uma okay angingandi kakhulu angidedele ukhansela uzosilandisa bese kuba ukuthi ke ekugcineni sifisa ukuthi zibambe ezikhona zibambe iqiniso wonke umuntu akwazi ukuthi kulomndeni noma yini angayenza ezokwenza ukuthi kube khona le intshi nje yenduduzo futhi sithathe sikwabani la ekhaya sikawangeleka baba Msulu kwangeleka yebo baba yes ukhansela uSilangwe nje baba esishini yebo baba umuka kwenzekeni la kangeleka bashiwe ihlobo ingane yabo engayodwanga ngoba kulimele abantu abathathu engozini yokudutshulwa emgwaqweni uN2 uma kulimele abantu abathathu kwashona abathathu kwabese kusinda oyedwa nakhona osesibhedlela njengamanje ababili abakangeleka oyi1 angisazi kahle isibongo sakodwa akusiyo owala ewadini ingakho kwemina ngitholakala kulomndeni wangeleka ngoba usewadini yami yebo njengoba ubaba ukhansela esho lo wala ekhaya ukhayo usewuqedile u10 umntanami nguma wakhe mina naye lona walapha phezulu njengoba engumndeni naye siyamazi yena ke bese esebuyile lesikoleni esiphezulu angisazi ukuthi wayefunda kwesiphi isikole esegqoka ijazi lakhe bese ezama ukufuna umsebenzi naye kushuthi babhizi nebhola nje kahle bafunana nanemsebenzi nanezikole bekuyona into abebebhizi ngayo leyo naku-ke bezotholana nalengozi yasithusa kakhulu bephumela ezindlini beya egroundini mabefika-ke nje bese chazela ukhansela lapha eJohn Chan kushuthi vele le moto ibe nenkinga balimali wayengekho uqanda phakathi kwakukhona ukhayoli wala ekhaya nomunye wayedrive kushuthi alimale-ke lo wami la endlebeni liphuma igazi emadlebeni nala emakhaleni sifonelwe kuthiwa ukhayo sevele walimala-ke manje abakadlali bebesahlangabeza umdlali ngemoto omunye kuthiwa uzodlala naye kushuthi baphuthunyiswe eklinikhi-ke mabefika eklinikhi i-ambulance idile nje bechaza ukhansela bese kuzoqhamuka uPK athi uPK hayi wena khayo uya esibhedlela akhethe ukhayo athi wena khayo uya esibhedlela athi ukhayo cha angingi right ngalokunyango okuncane okwenziwe onesi wathi ngi right wathi cha uyaya ngenkani ngoba izokujela lento ekhaya wena esho kulomunye umfana ngamazi thatha le moto lengihamba ngayo mina ngizothatha lo uhamba ngayo uhambise ukhayo esibhedlela abesathi uqanda hayi nami ngiyamkhapha ukhayo bahambe kanjalo ke kushuthi bobathathu no drive bafike ke esibhedlela basizwe mase bebuya sizothola ireport ukuthi bathe bese South Brom bavinjwa imoto yavela gijima yovimba ngaphambili sekuthanda kuba mnyamanyana ngiyakholwa ukuthi umuntu owayelwa nabo wayengaboni uthulwa nabo wabese ke wabalimaza ngalendlela walimaza ngayo ke satshelwa kanjalo nje kwaphelela lapho ke safika ngakusasa amaphoyisa asitshela ukuthi hayi bashonele khona esigamekweni kwasinda udriver naye kodwa satshela ukuthi use-ICU ingane yakhe engakanani leli mina bawu3 ungowesibili yena owesibili uneminyaka u22 yeah isimo sekusona ke manje Africa my continent isimo sekusona sime sibhlungu awukwazi ukusichaza yabona ingane esishawe kakhulu igcine engasakhali uyakwa right kuyakhala yakwa left bese uyibuza ukuthi kanti singabantu kuphi lobu bulwane obungaka yini kwenzekeni nje ngoba labo mama behleli kanje
yini usu-achievile-ke wena mbulali seku-right-ke manje njengoba kuhleliwe kanje njengoba sonke sichitha isikhathi manje siza la sazobhonga emswaneni sekuyiyona mhlambe iyona grade phela iy'ngane mayifunda uzograduate phela shuthi iyona graduation le. Mina bengicela kuwo wonke umuntu okhona laba futhi kakhulu abathi baze inkabi laba abaphila ngegazi labantu ukuthi awukwazi ukuthi ungaphuma kini uthi uyozama uthi uyophanda kanti uyophanda igazi labantu. Awucabanga lesiqalekiso esingaka le mali oyitholile le mali ozoyithola mhlawumbe ukuthi akaze bekutshela yabo le mali ozoyithola uzoyithatha le mali wena ngoba uzoyidla iphele kuwena uzoyidla nezingane zakho uzoyidla nomndeni wakini uthatha isiqalekiso uyasifaka ekhaya uyasitshala omunye uzoze akhe indlu baningi abakhe izindlu wakha egcekeni wakha ngesiqalekiso mhlambe ngeke umphumelo wesiqalekiso ubonakala manje kuwena kodwa ngokuhamba kwesikhathi ezinganeni zakho isizukulwane sesine nesesithathu sabangizondayo kuyobe sekuqala bese ke la uhamba udungula yonke imizi izingane zingazi ukuthi ubaba ngoba ikakhulu amadoda ubaba lo muzi wawakha wonke imali yenyembezi kunemizi ekhalwayo kuyona wawakha wathenga imoto zadla izingane wayonikela futhi esontweni wabanye banikela nje emasontweni bangaphansi kweinkonzo ezithize unikela imali omama bakhala mhlawumbe ngikhuluma labo abazinkabi ngoba iningi labo ngiyabazi iningi labo ngisebenza nabo nabakhuluma nabo mayisebuya ngale umuntu eseboshiwe ngoba lento vele short time lento isikhathi esincane ukwenza lento kubulala abantu mawusuboshiwe usuphuma ngale ejele awusenalutho abantu bohamba nabo empilweni sebe progress kakhulu sebekushiye kakhulu siyabuya umuntu uzodabukisa la kuthi ngiyacela simsize kodwa yenze emini la ngalibalela akukho la ngathi wakho uyazama noma kuthiwa uyaphanda uphanda igazi labantu ayikho into enjalo ngiyamuzwa ukuthi untshontshelile ngiyamuzwa lo ngiyawudaba lo ngolunye usuku kodwa ukwazi ukuthi wena imizi nemizi kuzombatha amatshali ngawe hayi bafuthi no man awukwazi ayikho into enjalo ngeke sizenze into enjalo ukuthi wena uzophuma ekseni ukuthi ubufuna impi thina nje saphuma esikoleni saqala empini sawusebenza abamasosha mawuyisosha uyasidela isibhamu yasutha ngeke uzusibona siphathwa inhlobo ngane wasidela saba amaphoyisa sayiphatha sadela manje uyihambela so mawukuthi mhlawumbe une excitement hayi kanje nathi saphuma esikoleni sasinayo excitement ngifuna ukuba yisosha ngifuna ukuba yiphoyisa ngifuna ukugaxa ngifuna ukwenzani ini kodwa ngobude bendlela umphako uyonakala ake siphume kulesi sikole lo mama ingane yakhe ina 22 he's gone yini ezinye zezinto kwakhona ke siyithathe le field yokubulala ukuthi okay benithunyiwe mistaken angithi kwakhona lokho kungazi ukuthi i-research yeni ne-survey yeni aniyenzi ngoba phela makuthi uthunyiwe kuthiwa uyoshaya usibani kulungile-ke phela qonda yena qinisekisa ukuthi uyabona ube isniper emasosheni khona amasosha nje bese khona iy'niper okuthiwa laba badubula ngey'khathi ey'thize awukwazi ukuthi wena uzothi hhayi kuthiwa uhamba ngemoto enje uvele uvulele ngenhlamvu okay-ke ngoba awunalo uzwelo nalabo mama ukube bekuthiwa nje kunomuntu wakini by chance nje by mistake kunomuntu wakini lapho ubuzothini kunomuntu wakini lapho ubuzothini nje ngesikhathi udubula la kunonkosikazi kamfowenu okhulelwe avela thuke phuphumelwa yisisu ikhona icase enjalo sike sayenza kodwa waze siyiveze la khona kwakuyobanjwa inkunzi kanti kuzodlula umuntu lona obamba inkunzi negengi yakhe kunomakoti kamfowabo wayikhulelwe wavele ethuka saphuphuma isisu akangaphinde futhi wayithola ingane lo nkulumo seyixoxelwa umuntu owaye involve inkabi ake nifunde kulezi inkulumo esizikhulumayo nini nisafika kulento yomkabe nibona ngazi ukuthi manje cute yabo sesitayileni fashion fundani nilalele nizolibona usizo bakhona la kuma socials bakhona bayazi uyabona ukuba bekho ngaba basitholi mase besifuna baningi bafone manje
ngicela manje usize bafowethu siyanicela ngicelwa yimina nje ngiyazi ukuthi i-community ingabi i-community akusiyo umuntu oyedwa kubona abantu i-community i-family kunamakhansela akhona kuney'nduna zakhona kunamakhosi akhona kunokhomanda bakhona ngiyanicela bafowethu ayinikhulume le ntweni ngoba yini nizokhuluma nizoyizwa nina obaleka kuyona ukuthi uzizwa unjani uma uswenze nje nalo muntu lobuthi uyomulala umthola ngakhe hayi bafowethu man hayi nafuthi siyanicela omama bethu laba odadewethu laba ogogo benu nawe uzalwa umzali uphuma kumama kunjani uma wakho mangathi uma wakho sehleli kanje uhlathi so wena hayi bafowethu ngiyanicela mina ayifowani ngiyanicela okunye bazalwane sesithi ke mhlambe ke noma ubani ofuna ukubamba nansi inamba yocingo nansi i-account number uThobeka uzosithatha through Thobeka contact number yami ithi 065 613 0638 ilinke kuwona uCapitec wami. Account number ithi 170 113 7044 Capitec. Hayi ukuthi lengane ke ezofonela kuthiwa ise-groupini cha. Ma uzofaka la or uzoza la ulethe lokho kuletha hayi ukuthi ingane khona niyohlangana khona. No akukho Thobeka. Akukho la ukuthiwa akekho umuntu ozokufonela ethi manje uzofuna ulethe into zakhe sohlangana akuhlanganwa ndawo indaba ila ufaka imali kule account le ubuza i-direction uzokunikeza uGoogle uzofika la ekhaya wena awuphumi la sizwana thank you uma sithola lesi simo qala baba Msweli ngizobonga ubuholi baseRenkonyeni ekuleda umeya uZodwa Mzindle engithena uma ngibathinta basukuma bafika ngeza nabo la ekhaya umndeni ufakazi ngifikile nemeya imeya uZodwa akekho use-USA kodwa umuntu okwazile ukufinyelela la ekhaya uDeputy Mayor uSibushange noSpeaker waseRenkonyeni ubaba uGumbi noChief Whip ubaba uHlophe abafikile lesizolalela emndenini ngoba siyakholwa ukuthi lesigameko esenzekile isigameko esingajwayelekile futhi senzeka ezinganini ebenekusasa esilibhekile ngoba bekuwabadlali bebhola laba bengekho la esibacabangela khona ukuba bakwenzayo nomphakathi wonke uyazi futhi ukuthi even uassociation webhola ulimele ngoba le team lesikhuluma ngabe beyidlalela idlulile esigabeni esilandelayo okuyi-Super League okuyi-team besibhekile ukuthi kwanzimakwe ukuthi iyona izosithatha isibeke kwelinye izinga uma sifika-ke la noSpeaker noMeya sike sahlangana nomndeni ngoba umndeni uwodwa kodwa imizi ihlukene sahlala nomndeni siqalela ekhaya sabe sinyukela phezulu mina ngifike kuqala-ke bengofika oSpeaker ngihamba nezinduna sizobona umndeni ngesimo sokuthi akekho umuntu ohlele lesimo esenzekile la ekhaya bengizocela ukuthi ngikhulume nomasipala lo msebenzi lo uphathwe umasipala ngempela abantu bala ekhaya basamukelekile ngezandla ezimhlophe basinika ithuba saxoxa nabo ngoba size safika esivumelwaneni sokuthi kungakuhle ukuthi umncwabo ngoba wabantu abandawonye suwenze ngokuhlanganisa uye egroundini ngoba ngize ngaveza kumama la endlini bekhona ukuthi kuyaye kube nzima ukuthi ngizoya ngoba kumndeni owodwa uma ngiye lapha phezulu kuzothi ukhansela sevela kakhulu kulela khaya eliphezulu ningiza la ezansi ukuthi ukhansela uvela kakhulu kule khaya ezansi so ngabe sengiyacela ukuthi bengicela basivumele ukuthi siwenze ngokuhlanganyela umncwabo wabo bavumile ke umndeni ukuthi
asiwenze ngokuhlanganyela siwenze le groundini exhonywa. Yes. Ngempela umasipala njengoba nifika nje ngithi ngilwamzo ngaphezulu angele komunye bengiyoletha ireport ephuma kamasipala ngoba izolibamba ibiyohlangana iTroika ukuthi ukuphi abangasiza ngako la ekhaya. Yes. Konke ebese umndeni ukucelile bangibusele ireport ukuthi bazokwazi ukufaka isandla bawusiza umndeni. Udaba oluqhubekayo lolu siqale kwangeleka ngezansi sesikwangeleka ngenhla. Uzalo umuzi ofanayo umuzi owodwa basemanzini bonke kodwa umenzo ukubi abamanzi ukuthi ingane yabo izingane zabo zenzeni abazi banalo kodwa iqiniso ukuthi ingane zabo azenzeli ukuthi ngoba ziphumela ziyapi zebholini ezemidlalo zisebenza kakhulu ukuqoqa izingane zingabi uvanzi. Lezi ingane zikwenzile ke lokho okukhulunywa ngakho nathi esikhuluma ngakho ukuthi izingane akube khona izinto ezizenzayo akube khona ama-activities abawenzayo azokwenza ukuthi bengabi sebugebengwini bengabi uvanzi. Bebesegroundini bebeyodlala ibhola izingane ezomndeni owodwa zavelelwa lo mshophi esingazi ukuthi ngempela zixhuma kanjani kulo mshophi. Ma sichazele ingane yenu ibisegroundini siswile sithathe ingane engakanani kwenzekeni nje. Ingane uqanda Yes. uphume egroundini Yes. bavelelwa ingozi imoto bekade behamba ngayo. Mengabe bevelelwa ileyo ngozi babuya baye ekliniki wathi umphathi wabo mabahambe abase esibhedlela. Kuthe izingane lapho ke sezibusisile zadla kahle wathi ke mazigoduke ngoba enye imoto beyikade seyivele iziphelelele upetrol enye kade beyisebenzisa wathi mabahambe ke wabanikeza enye imoto ukuthi mababuye ngayo. Yilapho ke izingane hlangabeze khona nokuthi zithola ukudutshulwa ngenqwaba yezinhlamvu zashona zo3. Ingane la ekhaya ingakanani mhlawumbe iminyaka plus or minus? Iya 95 ina 30 years. Beyodlalela ibhola. Beyodlala ibhola iphumile iyodlala ibhola kodwa namhlanje ayisekho. Ihamba ngesibhamu. Ihambe ngesibhamu. Ihambe ngesibhamu. Icala asilazi ngoba izingane ezidlalela ibhola zizithanda kakhulu izingane zalana kule ndawo ibhola engangoba nje bese kwamanye amazinga. Yes. Ukuthi ingane sezinyukele phambili. Yes. Kodwa ke manje sekunjena siyamangala sididekile imiqondo ilahlekile. Kodwa sibonga ke nokuthi umphakathi bonke abantu abakhonayo yonke izindawo basuka ngeendawo bayasixhasa ngendlela ekwenzeke ngayo. Yes. Ukuthi silahlekelwe izingane ngalohlobo izingane zomndeni owodwa. Mhlambe ke asingawageqa amagula uyizwele uyibonele usizi ibhalwe emehlweni umunyu ubhalwe ebusweni osekubalekile manje ukuthi ayibambe khona. Mhlambe wema ubani uzokwazi usinika i-account number senze ukuthi abantu bebe nayo i-account number mawukuthi umuntu akakwazi ukuzofika uyacabanga ukuthi ngingenza njani akwazi ukuphosa lapho uzokwazi usinikeza i-account number nenamba yocingo umuntu ozothinta angazi nikhululekile nje ukuthi enihlanganise ukuthi ubani okuzokhulunywa naye uma wengane lo uma wengane kunzima kunjalo kodwa ke sifuna ukuthi sibambisane naye siyacela senze lento esijwayele ukuyenza uzokhipha i-account number yakhe khipha inamba yakhe yocingo akuyona yokwenza ezinye izinto kodwa ukuthi siyazama ukuthi ungazi imnike lingizwi kumsweli phinde usuke umsweli kuthiwa yili funeka nje ize straight makukhona nje ozizwayo noma yinike enye ungaseyona imali ongasuyilethe ngabe umakhelwane ngabe ubusinessman socela futhi nikulethe kulemizi you2 macela ubanikeze i-account number yakho. Account number Yes. is 1839250281. Angiphendula futhi. Is 1839250281.
39250281. Ama-initials athini? Mrs. T Ingeleka. Mrs. T.E. Ngeleka. Ngeleka. Inamba yocingo? Is 0799 Yes. 182 Ungiphindela futhi. 0799 Yes. 182 Yes. 555. Africa Maka. Oh, yes. Capitec. Capitec Bank. Africa my continent. Uma wengane okuningi usukuzwile. Osekubalekile manje ukuthi ke ayibambe eyikhona. I thank you.